Ibhalo uLungizani Mavundla isihloko sayo sithi inhliziyo enecala. Kuwo lowo mnyama kuqhamuka injomane embili ephambili iqoqobelwe ngowesifazana owehlisa hamba. Aphuthumela ababasebelele bewile yohlola. Balimele bona. Ebapena efaka izivikele ezandleni. Ngaleso sikhathi sengimile eceleni komgwaqo ngiyathuthumela phakathi kwequlu labantu nale lalimangele njengami. Phela ijwayelekile lento yokuginqeka kwemoto futhi enkulu nakangaka kule ndawo yangakithi enquthu. Osekubhlungu kakhulu ilokho ukuthi iwele phezulu kwabe bezihambele eceleni komgwaqo. Afika nje amaphoyisa kusalindwa abezimo eziphuthumayo. Umshayeli bathi ubhajwe ngaphakathi elolini kanti uzodinga indlawa azokhishwa ngazo njengoba sebebuya khona bethu ubambeke kabi impela. Usaphila yena ngoba uyaphefumula kodwa ngibona ukuthi abosizo lokuqala bayomfica. Kubaliso omunye umama ebeke izandla eqolo ephefumulela phezulu ukubonakala nje ukuthi kumvusela ngephika akubonileyo. Ibe buhlungu inhliziyo yami ngizwe umjuluko wehla ngomhlandla ngifike lo umunyu weingane zakhe. Ayikho into ebuhlungu njengokukhula ungenababa. Ngikhuluma ngento engiyaziyo. Nkosi msikelele baze bamtakule lo muntu wenkosi. Okungenani usale sewenzela abantu abakhe. Ngithandaza ngenhliziyo. Ngithela kule nsambatheka yengozi nje bengiyona impuphu kwaDlomo kwazisa umama ubefuna ukusenzela iyambazi. Yigama nje ukuthi ukwenana ngoba umama keza ngayibuyisa into esisuke siyenanile. Kodwa ke nasendaweni sebeyamqonda futhi bayamemukela. Phela umama kuthiwa wafika nathi sibancane kule ndawo wabhaciswa njengowesifazana owayehlukunyezwa indoda. Uye azakhali inyembezi uma exoxa ukuthi yaphenduka kanjani yaba isilwane indoda ayishadi ingelosi. Sisuke sesikhala kanye naye nodadewethu omncane ngesikhathi sesibonisa izibazi namashashaza amnyama la ayishiswa khona ubaba embophele emlenzeni wombhede ethi umfundisa isifundo. Usebone likhulu mama empilweni. Mhlawumbe ingakho akhetha ukuzodlupheka ahlale yedwa ezweni angaziwa kulona ebenendoda esebenzayo kunokuba ahlalele isimo ayesichazele sona. Ngiye ngidabuke kuvuka umunyu uma ngeke ngamelamela eguqile ethandaza ecela ukuba sedlule lesi sitsha. Usilengise ngamazinyo njengomdlwane wenja njengoba ethi wayengeke avumele ibhubesi liqhobozela abantwana bakhe bobabili bamantombazane ebhekile. Umama uthi izinto zaqala ukonakala ngesikhathi ubaba ethola umsebenzi enkampanini yezingodo emzinto okwathi ngeholo lokuqala ebuye nezidlo watshela umama ukuthi kuzofanele athathe indawo yakhe yobufazi ngokufaneleyo athobe ahloniphe abekezelele izinto zonke. Yangimangaza lento ngoba ngangakaze ngiyithole sengiphakama phezulu kayihlo batabami. Kodwa kwafika kimi ukuthi hleze kukhona la ebengiye ngiphazame khona athule ngoba eswela amandla okusho nakho bengasebenzi. Ngaxolisa ke ngethembisa ukwenza njengokuyalela kwakhe ewumyeni wami. Ubaba waqala wenza izinto ayengakaze azenze selokusashada. Wayesekafike nezintombi zakhe angitshela emehlweni ukuthi umnakwenu lo. Kwakuba buhlungu lele xhibeni phansi kungendlelwe nokwendlala nezingane zami ngesikhathi yena ngimendlalele kahle ukuze alale nesithandwa sakhe esisha. Nasekuseni kwakuye kufanele ngibendlulela umbhede kwesinye isikhathi ngibaqoqele nezinto zabo zokugqoka ababevele beyishiye nje kanjalo ingcolile. Ekugcineni uyihlu ngikhiphe kabuhlungu endlini yethu yokulala ethi ngilale nani ecibeni ukuze ngibe seduze nani uma ningidinga ngesikhathi yenelele ngokuthula nentombi yakhe angazange ayihluphe ngisho nokungazisa igama layo lodwa leli. Ngaphenduka isisebenze endlini kwami. Ngiwasha nezingubo zentombi esasiphambana naye endlini singabingelelene nokubingelelana. Ngibaphekela ngibelulela nezingubo zabo ababezoyiqoka ngakusasa. Bekungcono ubaba wakho ngesikhathi elala nami ngenkani uma intombi yakhe ingafikanga ngalelo langa. Yize bengingafuni kodwa kungenani ngangishadile naye. Ngakho bengiye ngigwinyitshe ngilale naye ngithandaze ngingaqedi kulezi zife ingaka eseyigcwele ezweni. Ngibaleke uma ngiphaphama ebusuku ephulaza wena.
Ngethuka ngagelekeqeka. Nalapho wangisakaza ngempama ethi ngithule ngizophazamisa abalele. Ngasizwa ukuvuka kwentombi yakhe le ayingafuni ibonele emgilingwane. Wabuyela emuva enyobozela wena wabona injidla amaqanda. Ngabaleka ngoba umnyama bangalelo langa nezingane zami ngigugushe emahlathini ngingazi nala ngiyakhona. Ngalala nanesihosheni esibuqamamanana kwami sengiqinisekisile ukuthi noma ngabe kuthiwa uyasilandela ngeke azasithole. Ukusakwaziwa yimina ngosizo lomshayeli weloli eyayiye eMpumalanga. Indlela yami yaphelela lapha eNquthu. Selokhu mama asixoxela njengobaba, inhliziyo yami bamnyama uma ngicabanga ngomuntu wesilisa. Nalona obhajwe lapha angazi nje yini ngimdabukele ngoba njengamanje siphila ngonkosi sikelela nje inxa yaba besilisa bakhohlwe indawo yabo yokuthanda nokuvikela besifazane nezingane. Kuyimanje siphila ngemfino yembuya noqadolo sikhongozele sidle lokho esikukhangezwayo. Sekugcwele lapha kule ndawo yeloli lezimanga. Abantu baqhamuke inkalo zonke bezobheka nokuthi akusizo yini ihlobo nezalwane zabo lezi ezicindezeleke kule ngozi. Nomama usefikile naye. Uyabuka ngesikhathi betakula umshayeli wayesephelelwe umoya eyalela. Bamlalise lapha phambi kwethu bemphephetha ngamakhalibhothi namaphepha. Ngibona umama evala amehlo athuthumele abanjwe sewa. uJames esho ngokukhathala ephelelwa umoya. Ngibeka isijumba nasempuphu phansi ngizama ukumvulela isikokela somoya. Uwele eduze kwala kulaliswe khona umshayeli. Usethule manje uphefumulela phezulu. Umshayeli akhombe emotweni samuntu obayalelo kuthize. Aphuthuma amaphoyisa. Ekuthungatheni kwawe elolini afumana imvilophu ebhalwe igama lomuntu othile ngaphandle. Phakathi kunyimfika imfumba yemali eneshekele izigidi. Kuwo lo mnyama athula umama aqonde athi thwi. Kuthi mayimi inhliziyo kimi. Ibitoze ngizwe kuvaleka isifuba kube sengazi ukuthi ngiyaphupha ngesikhathi isidumbu sikamama sitatanyiswa siyofaka evenini yamaphoyisa. Esomshayeli nabalimele ziyofakwa kwiambulance. Ubani ongasinikeza imininingwane ephelele yalo mama? Kubuza usigaxa amabhande yaluza lapha emva kweveni ngesikhathi iambulance isuka nomshayeli weloli. Hamba xoli, hamba. Kusho uMamzolo owumakhelwane wasendlini yethu nomama. Nebala ngisondele ephoyiseni ngithuthumela. Uhlobene kanjani nomufi? Ligobi iphoyisa lifuna ukulingana nami. Umama ngibibitheka ngimboza amehlo ngesandla. Kodwa ngikhale kakhulu ngihayize ngomama obese ithemba lami lokugcina. Uzoba yini kodwa usitheni udadewethu ongakazi nanyaka ngempilo? Sinikeza amagama aphelele kamama wakho. Ngibihlike ngisho ngezwe elihedlezelayo. Usenzeni Cecilia Gumede. Libuka imvilophi iphoyisa naleli gama elibhalwe kuyo. Ubani? Usenzeni Cecilia Gumede. Libuyisa inhlonzi iphoyisa. Wazana kanjani nomshayeli weloli? Ngibakaze. Abazani. Iloli liginqike phambi kwami ngibhekile kanti nomshayeli wakhona kusiyena wakule ndawo. Uma wala endaweni. Liyaluze kabili kathathu iphoyisa. Kuzofanele sambe nawe siye shanje. Ngiwumdlalo wasemina. Ngiyaleze komakhelwane ukuba bangibhekele usitheni ngesikhathi ngigitshezwa ngaphambili. Ngihlale phakathi kwamaphoyisa amabili vele ngimncane nangomzimba. Sihamba nje lapha endleleni ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe yilo yini ubizo lwakho mama lolu lokuthi amelwe inhliziyo ngengozi yomuntu angamazi nokumazi. Kusheshe kungicaceleke kodwa ukuthi kusho ukuthi sakhiwe ngokufana mina naye ngoba nami icishe yama ngesikhathi ngicabangela izingane zalo baba. Oh yeka ngomawa. Iqale emagazeni iveni la kwafike kwashiwa khona isidumbu sika mama sedlula iveni izifike estation samaphoyisa eNquthu. Uyalibona leli gama?
Ubaba uMdlalose esondeza imvilophu kumina. Nangempela ngiqaphela amagama kaMama aphelele. Ngethuka ngiqwebula amehlo. Ngale nje kweshekele izigidi. Phakathi nemfumba imali engamaphepha bekukhona nepheshana ebelibhalwe BB Umlazi 3816. Ndodakazi, uqinisekile umazi lo baba? Kubuzisisa iphoyisa. Nginikini Umama wakho beshadile? nginikine futhi ikhanda. Nasemlazi lapho kwa BB yawazi? Cha. Usayitshena hlaba ucingo oliphikelele estation samaphoyisa eMlazi. Ecela imininingwane yomnikazi wendle sepheshananeni elitholwe envelophini. Nebala abuya amagama kuumzika yise James Gumede. Ngikhumbula amazwi kaMama ngaphambi kokuba kuphuma umphefumulo. Kungenzeka yini umama ukuthi ubeyazi le ndoda? Ibi ubani? Ubaba uMdlalose ashayela inamba yasendlini etholakala enemniningwane yomuzi. Lukhala ucingo lungabanjwa umuntu. Azame kamakhala ekhukhwini, lukhale lungabanjwa. Azaphindwa kwesibili la olubanjwe khona ozibize ngonesi esibhedlela ekhombi. Akasekho umnikazi wefoni, useshonile. Wena umfowabo? Bakhulumeka iphoyisa nonesi kucace futhi ukuthi umufa kanasihlobo kwazise mincane kakhulu imininingwane abanayo ngaye ngaphandle nje kwencwadi abayithole ephaketheni lakhe. Ndodakazi, kuzofanele mina nawe siye khombe njengamanje. Baba, mina ngaya noma ikuphi, kodwa ngifisa ukwazi ukuthi nizokwazi njengohulumeni ukungcwabela uma njengoba bengenalutho nje. Ngilicwebisele inyembezi iphoyisa. Ungazikhathazi ngalokho. Okwamanje sisafuna ukuqinisekisa lobu buhlobo engibusolayo phakathi kaMama wakho nalomlisa welole. Nebala uma sifike esibhedlela siphuthuma incwadi etholwe ephaketheni. Lethi linginika yona iphoyisa ukuthi ngiyifunde, ngiyiphike kwazise angaze ngiye ngisho esikoleni mina. Noxhaso lwemali esalithola kwizakhamuzi zasenquthu ngathi okungcono kufundiswe ngaludadewethu omncane ngoba mina ngase ngizonda kwasani nje ngempilo. Ngakho ukufunda angikwazi nje nokuthi kuqala kubhekiswe ngakuphi okumbalwa kakhulu engikwazi ukufunda. Ayithathe ayifunde yena ubaba uMdlalose. Senzeni noma ngabe yikuphi la owabalekela khona ukuze uziphephise kulezi zidladla zebhu bese wasuyisisulu sazo semihla ngemihla. Kodwa ngiyazi ukuthi lencwadi yokulandela izikufice noma ngabe ukweziphi inkalo ngoba ngiyokufuna ngize ngikuthole mngami. uNkulunkulu ufakazi ukuthi sengiyeka ngake kuye ngiyozethula inhlungu engidla mihla namalanga ngokuphendukela esifungweni engasenza phambi komfundisi nezinyanya zami. Kuyiqiniselo ngephiko ukuthi wakwenza konke okwakukuwe ukuba ube ngumfazi opheleleyo. Uwa nami uvuka nangezikhathi zobunzima. Nangezikhathi zemvule namandla nezulu ebeliphambanisa imbani besingumpheme wokukhoselisana. Yize besingenalutho ngaphambi kokuba ngithola umsebenzi. Kodwa yikho imfudumalo yake yedlule enganginayo sihleli sonke nabantwana. Nkosikazi, ngingenalutho kodwa ngangiyindoda, ngiyinhloko yomuzi ehloniphekile. Ngiyaxolisa Senzeni wami. Ngenhliziyo yami yonke ngizethula kuwe, ngizilahla ngelokufuna uxolo emaphutheni ami engingeke ngisanda ngibuyele emuva ngawo ngoba mina nawe siwaqonda kahle nalomonakalo nje kanjalo nezibazi zawo. Nkosikazi, ngithole, ngiyakudinga wena nabantwana bami. Sengiyaqonda manje ukuthi ayikho into eyedlula umndeni. Ngaphandle kwenu ngizizwa ngelula komuntu ohambaze. Izathu ezaziwa ukuziqhenya kwami njengokukuteketisa wena ngiphinde ngithethise izingane zami zashabalala ngokuvela kobulwane kimi. Ubulwane obungazange bungibuyisele lutho baze baba isivuno sokuphuma kwakhe endlini nabantwana. Nkosikazi, ngikhetha ukumshiya uLoretta nabo bonke abesifazane engizimatanise nabo emva kokuthola umsebenzi. Ngikwenze lokho emveni kokubona ukuthi akukho kusasa ekuzibandakanyeni nabantu abangithandela imali yami. Abantu abehlulekayo ukuhlonipha ilungelo lakho lobufazi kimi ongumyeni wakho kanjalo nobuntwana njengoyise.
laba besifazane bebezikhipha phambili bengafuneki uvinjwa ekutheni bazidle bazondle ngomcebo nomnotho womndeni wami. Akekho kubo okuke kwamkhathaza ukuhamba kwakho nokubhidlika komshado wami. Bonke bebezondla ngokuhamba kwakho. Ayikho inkululeko nentokomalo ebengiyithola ngokuba nabo. Konke bekuyinjabulo yesikhashana. Naye epheleka kabuhlungu njengoba sengihlole ngathola nokuthi senginegciwane nje. Igciwane lelo engaziyo ukuthi liyinhlamba kuwe njengoba uhlalile wazonge emendweni wakho wethembekile uqikelele. Ngafunga ukufa la ufa khona. Ngabopha isibopho sokunethwa nawe emvuleni nasezikhukhuleni ezinamandla. Ngithatha isinqumo ke sokufuna lokho obekungenza ngiphelele ngisho kungenamali. Ngiyekile emsebenzini ngesula ngelokuyofuna wena la ukhona ukuze ngikondle ngemali yokugcina yezithukuthuku zendoda yakho ngaphambi kokuba ngife. Yize noma ngazi ukuthi igciwane nesifo sengculaza akusisona isigwebo sentambo, kodwa iqiniso lithi izinsuku ziyahamba kanti nama ngibuyele ebufaneni. Ngokunjalo nawe. Ngakho kubalekile ukuthi lokho esingakuthokozelanga emini yasebushini bethu siwathola amanenjana akho ekushoneni kwelanga lamalanga ethu. Uma usaphila ngicela ungithole nkosikazi. Imali engiyisebenzile nengiphuma nayo kule nkampani ngeyakho yonke. Mina sengiyodla lokho nginikeza khona wena njengomngane. Ngifuna zidle zembathe zifunde izingane zami kanti ngiyazi ukuthi wena uyokuqinisekisa lokho. Ngifisa noxolo esilondene ngesishiye enhlizweni yezingane zami. Imihla namalanga zifuna ukukhalela kuyise engekho eseyintabeni elabatheka efuna ehubha umoya. Uma ngicabanga konke ngakwenza ngizwe umzimba wami unyanta. Kodwa ke ngiyathemba ngiyathandaza ukuthi kuzokwedlula ngokuyalelwa nokusizwa uNkulunkulu. Ngifuna ukuza kuwe ngife la uyofa khona. Ekufeni kwami ngingcwatshwe mathuneni obabamkhulu emzinto. Ngifuna ukuzohlala nawe nabantwana bethu ababili la eMlazi esengathi ngakhona umuzi. Ngifuna ukuba ubaba ngokuphelele kumadodakazi ami uXolile noSithini. Ngiwabela ifa lami ngisaphila noma singevaleka isikhala engizivulile bekhula. Ngicela ungemukele mngami. Imina uyise wabantu bakho uJames. Uyiqeda nje ubaba uMdlalosi incwadi sengikhale ngaze ngayithulisa ngiyilandela ngeinhlungu ubaba azibeka kusuka iqala incwadi kuze kubuya iphetha. Kokunye ngiye ngiphathwe isibibithwane kuze kube sengazi ukuthi yami inhliziyo. Kokunye ngikhale ngiklewule ngingabambeki. Kokunye ngibibitheke ngivukwe imisiko nenzondo engaba nayo ngobaba. Kodwa njengoba iqhubeka nje ukuzilahla kukaBaba kuletha ukuthula emoyeni wami. Njengoba kimi bengilokhu nginalento ukuthi konke lokhu wakwenza ngoba enenhloso futhi usengakwenza umethola ithuba. Ngizizwa nginakho ukufuna ukumnikeza ithuba lokumxolela ngikhule kumazini njengomzali wami wayengithanda kodwa owaba namaphutha njengawonke amanye amadoda. Yize ngasekho kodwa ngifisa ukumnikeza inhlonipho yobuqhawe bokuzehlisa abuyele emndenini wakhe ngenhloso yokufa la ufa khona. Ambalwa kakhulu amadoda njengobaba.